Sanibonani. Today I will do with you male fertility. Sibuka umuntu wesilisa ukuthi engakhuleliswa kanjani. Engenza kanjani ukuthi umuntu wakhe akhulelwe. Kunezinto ezimbalwa la ezenza ukuthi umuntu angakwazi ukukhulelisa. Number 1, uzothola ukuthi umuntu uyaqhikashela. Ugqoka i-under, agqoka i-tight, agqoka ibhulukwe elimpintshayo. Bese kuyashisa kuleya ndawo la kuhlala khona ama-sperms okuyizinkinqa lapha esithweni sakhe sangasese. Kanti leya ndawo ezintundu idinga ukuthi at least kuphole noma kubande. Idinga about 2 to 7 degrees Celsius below the normal body temperature. So uma ngabe wena uzoyishisisa leya ndawo kusho ukuthi ama-sperms angeke akhandeke kahle laphana ey'ntundwini. Number 2, asikuyekeni ukudla noma yini enqavu yokudla, junk food. Sikuyekeni sistike kukudla okuyine-proper diet, okunama-vitamins a-right, okunama-minerals futhi a-right. Ngaba ama-vitamins especially A no D no C badlala indima ebalulekile ekuthenini kwakheke ama-sperms. Okunye kokugcina uzothola vele ukuthi ama-sperms akho awekho right, they are abnormal emvelweni. Khona lokho sikubiza ukuthi mutation. Uthola ukuthi ama-sperms akho mangathiwa ayahlolwa anenkinga vele ngokwawo. Kusho ukuthi wena angeke ukwazi ukukhuleliswa. But zikhona izinto engakuyalela ngazo ukuthi ukuyizame mhlambe ngaphambi kokuba ubone udokotela. Sengiyibalile ezinye, tight fitting, asiyayiyeka impahla eyi-tight, ukudla ongenamsoco siyakuyeka, bese siyazivocavoca ngokwanele. Njalo uyayivocavoca, ukuyivocavoca kuwena kuzo-increase i-hormone ebizwa ngokuthi i-testosterone. I-testosterone-ke yona hormone eyenza ukuthi ama-sperms akhandeke emzimbeni womuntu wesilisa. So uma ungayivocavoci, leyo hormone iyancipha egazini. Ngoba incipha egazini leyo hormone, futhi nomfutho wokuthi wena uvukelwe okanye ulangazelele ukuya ocansini uyancipha. So kubaluleke kakhulu ukuthi-ke uzivocavoce. Okubalulekile-ke uma ukuthi ufuna ukwenza umntwana, uyabona ukuthi mhlawumbe awunazo iy'nkinga zokuvukelwa inkunzi njalo njalo. Khuluma nomuntu wakho, uqondanise. Umuntu wesifazane ngosuku luka-14 usuke ekhipha iqanda esibelethweni sakhe, okuyilona iqanda okufanele wena uqondanise nalo, eliyilona ozogcina likhanda liphuma ingane. So yini ongayenza? Usuku lokuqala esibala ngalo, ngoba ngikhuluma ngo-day 14, usuku lokuqala lapho umuntu wesifazane engena khona kuma-period, uthi day 1. Uma ephuma mhlambe ngosuku lwesine noma ngolwesihlanu kulungile, uyaqhubeka uthi day 5. Kodwa uma usufike ku-day 14, yilapho khona umuntu wesifazane esekhipha khona iqanda esibelethweni. Yingaleso sikhathi enamathuba amaningi okukhulelwa. So-ke wena qondanisa ngalolo suku lona. Ngenxa yokuthi imizimba yabantu ayifani, kuzofanele ukuthi mhlambe wena engakafiki umhla ka-14, usuku lwesi-14 eqalile kuma-period, wena uqala ukulala naye mhlambe ngosuku lwesi-12, elesi-13, olwesi-14, olwesi-15, olwesi-16. Lozo y'nsuku izona nsuku angahle umuntu wesifazane abambe ngazo isisu, esemathubeni amaningi ukuthi angabamba isisu. Into embi-ke ngeqanda eliphuma esibelethweni somuntu wesifazane, lihlala iy'nsukwana ey'ncane nje, only 2 days likhishiwe, kwelesithathu liyaphuma. So-ke kubalulekile ukuthi osukwini lesi-14 wenze isiqiniseko sokuthi umuntu wakho uyalala naye, nangosuku olulandelayo ngakusasa uyalala naye, nangosuku olulandelayo ngakusasa, ukwenyusa amathuba okuthi lowo muntu wesifazane abambe isisu. Izona zinto ongazenza, ukubuka ikhalenda nje wesifazane ukuthi ungene kuma-period, bese uyaqala uyabala ukuthi ngosuku luka-14 wenza isiqiniseko sokuthi uyacela nasemsebenzini, then uba nomuntu wakho-ke. Kodwa-ke uma ngabe seniyizamile lezo ndlela, still nehluleka, wena mfowethu awukwazi ukuthola umntwana, nansi into ongayenza. Ungaya kwadokotela kuyokwenziwa ama-test. Laphana kuzofuneka uwenze i-sperm count,
yini sperm count? Inamba yama-sperms per a given semen. Akuyona yonke into oyikhiphayo uma ngabe usufike kule ndawo kuthiwa uvuthondaba engama-sperms. Okuningi kwakhona sikubiza ngokuthi i-semen. Then bese ama-sperms kuba ngokunyeke. So kuyobe sekubalwa i-sperm count per given semen. Ukuthi wena ngabe unama-sperms ngempela anele yini ukuthi angakwazi ukukhuleliswa umuntu wesifazane. Noma umuntu wesifazane nje edinga kahle kahle i-sperms esisodwa ukuze akhulelwe. Kodwa kufanele bemaningi kakhulu ukuze kwandise amathuba ukuthi angakhulelwa. So uma i-sperm count sakho siphansi, mancane amathuba okukhulelwa. Singenze njani unyuse i-sperm count? Singenza lezi zinto kade ngiyibala ngenhla, exercise, ukudla okunempilo, noku-avoida futhi ukuthi sigqoke impahla ezisimpintshayo esithweni sethu sangasese. Singenza-ke i-sperm count ukuthi senyuke. Ngoba uma exercise ihormone engikhulume ngayo iyenyuka futhi egazini. Number 2, kuzokwenziwa i-natural sperm. Kubukakala ukuthi ama-sperms akho ingabe awanakho yini ukukhubazeka. I-sperm sinekhanda, sinomsila. Umsila iwona okwenza ukuthi sikwazi ukuhamba sisuke enkomeni yowesifazane siyongena esibelethweni. Ikhanda ilona likwazi ukuphohloza iqanda ukuze kwakheke umntwana. So mangabe i-sperm sakho singenalo ikhanda, onke ama-sperms akho owakhanda wena engenawo amakhanda, vele ngeke ube nendlela yokuthi ungabathola abantwana. Uma futhi ukuthi ama-sperms akho awanawo umsila, angeke futhi uzobathola abantwana. Ngicela ukucacisa-ke lokhu ukuthi kuyisifo leso esizenzakalayo sona emvelweni. Siyazenzakalela. That's an autoimmune disorder. Siyazenzakalela. Sifana ne-albinism. Ngeke uthi ngizozala i-albino noma ngeke ngilizale i-albino. Into ezenzakalelayo oyibona isikhona. So it's a natural disorder eyenzakalayo ukuthi wena ama-sperms akho abe abnormal, okungukuthi wena angeke emvelweni yakho uthole abantwana. But uma ngabe ama-sperms akho enormal, ungakhona ukuthi ukhuleliswe ngokusebenzisa lezi ndlela esengiyibalile ngenhla. Ilokho nje kuncane kakhulu kumuntu wesilisa. Ama-test ambalwa bese kuba ukuthi-ke u-avoid lezi zinto-ke ebengiyishilo, ukudla okuhealthy. Nokuthi kwenza isiqiniseko sokuthi inkunzi yakho iyavuka, ngoba phela awukwazi ukukhipha ama-sperms inkunzi yakho ingavuki. Uma kuyikuthi une-problem yokuthi inkunzi yakho ayivuki, uyakwenza futhi engishoyo, uyayivocavoca, uthola-ke nemijovo mhlambe kodokotela-ke to increase i-testosterone level egazini lakho, ozokwenza futhi ukuthi inkunzi yakho igcine ikwazi ivukile, ukhuliswe wesifazane. Uma unembuzo ungashiya ama-comment ngezansi, ubuze noma yini ofuna uyibuza ngizokuphendula. Iyeza-ke i-version yesingisi njengamanje ngizobe ngichaza the same thing but in an English version. Ngiyabonga ukuthi ulalele.